Mina lo ngenza ukuthi ngizela ukuthi angisho ngibukele ivideo kaKeketso nalo. Yeah. Xa ngikakeketso nalo kaphilana Philani nalo kaKeketso noPhilani. Yeah, maye ngibonile uTeo Philani into ekhuluma uLexi. uPhilani kahle kahle. Noma sho hade bakhalelene. Bebangazi batholelana batholana njani. Bebangazi batholana njani. Ithi yena bekafuna mina. Sibafunana. Ngendawo mina silonke kwenzile ukuthi lafuna uyenze futhi Wavuma ungamthandi. Kana kwazi. Bupretenda and No, like uPhilani bekangishela and multiple times kuWhatsApp and bengishela. Philani mayifike njani ukuthi like a kid. Hey, what's going on everybody? This is your boy Ruma Junior said the best in his own league. Basi umrungwa yipoza. So guys, in today's video I have my boy CPK. I have my boy Mahupa here. I have Keketso in the background. I have Masego also in the background. Guys, today it's gonna go crazy. We might call Felix if things get heated like that. But yeah, so let's switch to Venek. And that uzochaza phela ngikufuna ndoda uyibeke indawo. yokiphelele uzengawo. And that uzoyibeka indawo. Noma kanjani. Keketso. Uzoyibeka indawo. Indaba. Ngoba nginembuzo phela serious. Okay, ngicela ekhulumele phezulu. Masego. Unjani? Nami ngishawa. It's the first time nengikeva ku video. Okay. Guys, okay, we're ready. Before babuza ukuthi bari bafethu mapuna la kusinge wami. Tell me, Kusinge wami. guys. Make sure to like the video, comment down below, share with your friends and family. Kusinge wami. Make sure to subscribe, hit the notification bell. Asking in number 18. Okay, so first question. CPK, my boy. Yeah. When I know myself right now, ni. Next. Okay. Masego. Uge waba ko relationship no CPK? Azan? Okay. Maho. Sure. Wena ndolo ni nje. Ngobanga Wena ndo Masego. sina Wena Keketso. sina. Cool. Ngikula khali. Okay. Masego. Uge waba busy noma ko? Ogas? Keketso. Unjani? Nami ngikhona. Uke waba busy noma ko? Yeah. Cool. So, okay, I'm getting the story. I'm getting the picture right now. I'm getting the picture. So, when I'm open, Yeah. you said our guys were busy no Keketso, Sure. and then we confirm with you our busy now. Ndingathula. Yeah. So, Ngakho Ubhikani. okay. When it was our busy. Yeah. Okay. Keketso. Keketso. The time busy. No Mahupa. Was it the same time busy no Felix? Swazi lapho. No. Uyafakaza. Okay. Masego. Ugo waba busy no Felix. Inaben be official. Beni ko relationship njani?
Benenza. Benifuna. Benihlekisana Okay. Ngafuna mina I wasn't paid. Okay. Oh, we're gonna crash go. Yeah, you will be Okay. Okay, so I'm going to confirm. We'll call it confirm. Right now, let's just keep it simple. So, Keketu, now that Ginawe Lano Masivo, how do you feel? How did you feel when at the time Ujolano Felix Felix enza ama video no Masivo? And you realize that your cousin now. I feel sharp. Hey, You are okay? Nanoma vele ama comments kati sekunjani. Yeah, Phela wayiphina le video. Where? Felix. Wenzani? Uyiphinile video. Awuzenzela yena hey. Masego. Wena ama intentions zakho bekuyini wenza i-collab ne boyfriend e cousin yakho? Umngana CPK Jason ngisabuyela kuwe Jason wakhaza Jason my boy. My boy, wena kuwa business no Masego, right? And it was the same time angisho enza ama collab no Lokanjini no Felix. Wena wazizwa njani? Ngiyajama umrungu. Senza ama-collab. Sijayiva sinoPhilix bese ngenza next lapho. Bese ngenza next. Nobani? Sinophilani. Bengenza next naye lapho. Khaya. Bese ngenza next. Then December mangilele khaba kuhle ekhaya kuba. Okay. Benifexana nathoma ukuhleli nathoma lapho ukuhlekisana. Sikuthi mina ngikekisa la uqiniso bara siyake. Siyathu. Ngele yazi yathoma mro. Ngishangazi mara nge first collaboration yabo. Yeah. Phila lapho itricks with the soul. Yeah. Yeah, I remember Petty Becky. Yeah. So mina ngamfonela uPhilani ngambuza. Since ninywe mati. Mina ungangitsheli. Zile keno sakuthola ngitangali ngoba wena moze mati ufuna ngikulani since niluza ngenyawo. Ngoba biza mndazana uyaya. Nini ngathi okay mina ngibamtshela nangabubhizi noma siyo. Mina ngifuna ukuphuma ngabona kanje ngesigayela. Ngamtshela naye ukuthi angesicabanise indombi. Mina ngizophuma ngidedele naye mara. Bangitshela ukuthi uphila noma sibhizinisi. Philani wathi yena akasibhizinisi naye ngathi ene makatsho njalo. Akakeni ukuthi mina ngina account yakhe ku TikTok. So mina ngathola ama voice note akhe sendela lo. After that, bekamshela ulibajola. Nani tambiza ngawolapi kade siyipemile ubi ndoda. And isitoko sakho. And out yakho Felix. Kawanga. Sumari sabane pifnyana sizalayo khumbula sokuzala. Wena ngambuza uPhilani wathi kanwaye wena ubanokhaya. Why kuma social media or the phone you want if no kai mara magala uthuli. Yeah, just Philani wathini uyakhumbula nje. Wahlala. Yaphela le wahlanza uPhilani. After that mina nalo safonela lo. Ngibam bekakhuluma la mina ngibele kuhleka kuphela. So mina ngathi since uPhilani enza izinto lezi akungcono umscreenshot icall le ngipost. Lo time mina ngina stress ngathi okay I screenshot then ngafunda out ukuthi lo ngibani uli uyazazi ukuthi usekholini nabo msana ngathi okay ithi screenshot ngihide uPhilani ngoba bengazi ukuthi uliwe uyibona then atshele bathi ngibani uX utshele uX indaba leyise ku X uPhilani after lapho uli atshele uX ayise uPhilani suma uPhilani angakuzi utshela ngaphina ngemkapela la ukikeke basho muswena bolu kanje basho bengiklema basho ngithi ngayithatha intombakhe Jason my man basho wena busy no kekethu she's around those times what wena nje vele ulandela nje uthindala basho kwaphuma nama calls basho 1 hour basho na post the 30 minutes le 1 hour
Mina jama ngicale la we 30 minutes. Bacho vele sumari wena ufuna ukuzi revenge and wena basho gazi wena ubadlela simple ungajumpisi. Hayi mina ndoda ngamtshela kuhle uphilani. Phela wena bathi basho vele like Ngamtshela kuhle uphilani mina ngibam. Ngamtshela kuhle athi mina angina stress. Mayiphele. Yabo ngamtshela kuhle athi mina angina stress ukuthi ayinto le. Ya makangitshela ukuthi ngiphume wayisavile. Beni last year. Yeah, this is last year December. Ulunga to change number. Okay. Before can you expand Okay, now 5 or 6. Nangu mnikazi vini. Jama ngicale kodwa ngikhuluma lapho yini. Hey, oh, by the way, guys, right now, Hilda's boyfriend just pulled up. If you don't know who Hilda's boyfriend is, you will know today. Hayi into yayi. My nigga just pulled up in a van and they said, my nigga pulled up in a bus and they ngifuna nithi chaza le pen yamzwa uKevu uthe basho yabo Jama na uKevu wakhipha asenelile kini. That's why bona zangithi umsendelile and zangu zimsendele uthe wamkhiphe. yeah Okay. mina nje yazi mina nje ngizokuthini Mphethe fresh yo. Izwa no basho like vele basho uKevu and like okay hayi basho vele like uKevu ngijolile the whole day yabo azange mkaka ngithola Umunye ngamafly 150 basho ufikile ngani 3 weeks then azange enze njalo pull up come here Yeah ndoda mina ngisakutshela. come here Ngithi mina into engenza ukuthi ngize la ukuthi angisho ngibukela ivideo kaKeketso nalo. yeah Xa ngikaKeketso nalo kaphilana Philani nalo kaKeketso noPhilani. Yeah, maye ngibonile uPhilani into yakhuluma le yakusiyo. uPhilani kahle. Yena nomashiwo kade bakhalele. Bebangazi batholane njani. Bekafuna uPhilani ekhaya. Bebangazi batholane njani. Ithi yena bekafuna mina. Ubafunani? Ngendawo mina silong kwenzile into afuna uyenze shoot vele. Wena bungamfuni? Maye wena boplanini bekuyini intentions zakho manje ngokushutha naye kangaka every week? Bekangibaba musikenze. Hey. Mara. Wavuma ungamthandi? Kana kwazi ukuphethe. Ayikho leyo mngani. Abantu abakade bakhalelana. Bengamfuni. uPhelex abengamfuni engimfuni ekhaya. Ngingawo mina. Phela ngicabuzile. Ngithi mina kade bakhalelana abantu abo. Bebangazi batholana njani. Batholana ngokuthi mina ngikukhona since bungamfuni and upretender. Fike nje kulo Shoot uPhilani i-chance yakhe wayithola. Into le bebayenza secret. Wathola i-chance yakhe kuhle kahle uthazi reveal. Ukuthi bengikhona lo. That's why seka reveal. And bathi ngimi la ukhona lo and ungulo. Indlela lo we 30 something minutes. We 30 something minutes into le 1 hour. When you CPK no mahu Kifona. Oh Yeah. Okay so that the amakholi lawo bekumahuvu kade khuluma no Ayengidlala. wena qala like Joe izwa masiho wena uthi like bo pretender and No, like uPhilani bekangishela and multiple times ku WhatsApp and beyisela. Philani. bayifike njani ukuthi like akiss Fike njani bengo December ebusuku sekhaya. Ngisubole mina sengikhambi. Qhubeka. mara still lapho bungamfuni Oh, qhubeka. Ukabuza umuntu ukuthi uyamfuna. that was a mistake so Bengafuna umuntu labela kathi ngigabuza because ubone Laba bancabuzana ngiyazi ukubona. ubone laba bacabuzana and then he was busy like touching me like ngifuni ngihleka ne. Hawa.
Bakhetha lapho wabamba lo. Mrungu yazi. Langabe kukhaya esikolweni. Yeah. Bomember benza ama example but mawala komelo wale straight. Ungabetha boyena labo bokhekhe. Ngoba sesimajita siyazi wabetha boyena bokhekhe uyafuna. Oh, alright. Ngiyakuzwa mbo pretend. Okay, so wena umuntu obumthanda kusiphi cake? Mina. Ona ibu pretend. Sana ngiphethe then ngeke ngilowa ngi-text WhatsApp. Mara nje Maro phila ni boom text like WhatsApp. ngamtext yena beka i-first text. Damn. Hi, hi. Gumbi musi. Nah, it's bananas. Okay, Keketso. Why are you going Ngambuza. Ndiyakwasela. Why guys? Angimphiki ndoda. Wena makubani. Kakahle uyilo boyfriend. Alright, kuyangikholisela Mrungu. Ngokalo yini? Yeah, guys, take. Ngumbi musi. Hilda shoot front kamnandi bayitimile. Bayitimile vele. Guys, we're back live on camera. Masichayisela umrungu wena. Angathomi. Vele sokukidnap uHilda vele chase skill net. Somkidnap vele sufuna ransom. Malenye lengcrate 3 million. So, Mahub. Sure Mrungu. Ngiyakuzwa mfana utawumazi uKeketso mfana. Hayi kuthi angimazi, ngiyamazi ndoda. Neta zange nenze for Senza something. Nenza Levi ngifanele ngasifo konophilana. Ayeyi. benifuna ngani? Basho nani? Basho vele Sana. Bacho. Tul. Quizzy. Guys, it's XQRSA. XQRSA. Where are you? Lele taman. Priyanka. Na vele. Where are you? Ukuphi? Ngiwani love phulapha. Uyabona ngingedwa am alone phulapha. Awa. Kisho. Ngiyakhala Can you wena. understand? So, Ngubando. I don't know. Ngubando. Quizzy. Mrungu ngumemori. Akusuya awa. Aye. Umemoja kwasela ne Priyanka. Ang Priyanka thande. Priyanka na uzona naye. Awuthandeka. Mayelo. Azwani mara. Asifuna ukasiza Jamile la. Wena uzona umuntu wena. Yabona kanjani nawe ndo? Quizzy. Wena umumbi wena sabe tona leyimbi njani. Tona leyimbi njani. Wena sana umumbi wena sana. Nakusimuntu. Izalawa wena sana Mrungu Entertainment ose makuleni boy.